Uzalelwe Mlazi noma kaMaphumulo kuhlangana kanjani uMaphumulo noMlazi? Ngingakubala ngokuthi ubaba ongizalayo uyindodana yokuqala kwamkhulu wami ababembiza ngoDuyana Gilbert wakaMakhathini. Wathi mesemzalile ngenxa yokuthi umkhulu kwadinga ukuthi asheshe anyakaze emhlabeni, kwaba nalento yokungenana esakhula ke siyenzeka, bathi sebefuna ukumkhokhobela phela ugogo wami wayemuhle. Uyangibona nami ngibhofo futhi kafuza kwaba njalo. So baba ke wasehamba eyohlala kaMashu, from kaMashu ebhizi esebenza. Awu wasesibona isinqandamathe sakhe wayejwayele ukumbiza ngebhentshisi lami eshuma wami. Hayi uthe mesebona leli bhentshisi wazendlala kuyena. Ayi uma waqala wathuba nenkani, hayi wazendlala, lagcina livumile ke ibhentshisi lakhe, bagcina ke beganene. Ngamanye amazwi nisiwa kaMaphumulo kodwa wena ukhulele eMlazi. Kunjalo. kaMaphumulo kodwa uthi kumina ubaba nomkhulu lenhlansi yokholo engaka engiyibona kuwena uthi yatsha lo umkhulu. Kunjalo umkhulu wami uma ngizwa ngoba ngase ngekho ehamba sehambile, kodwa wathatha isinqumo sokuthi hayi akasafuni ukwenza izinto angazazi, ufuna kube nomlando wakhe. Umlando oqala usho wathe zakhe ingane akafuni zitshela ukuthi ayikhamise la zigwinye la zinga understand, wayitshela ukuthi kunomdala wensuku sonini lanini. Ngenxa yesikhathi ngizosho nje ukuthi bayumzingeli, wathi meyibuye zingela eshawe inyoka ethi ibululu, mesefika ekhaya sekuthiwa nakho bo isimo sibana, kwamphoqa ukuthi kufanele agwinye okuthile. Wathi cha, ngenxa yokuthi uThixo yena wangidalayo mengasindiswa yena ngohamba nebala, esefikile ekhaya wagcina ehamba emhlabeni. Mehamba wathi kuyongikhulumela engizokumela izingane zami ziyolimela leli gama noma ngikhuluma ngento engakwazi ukudlondlobala ngayo. Many years later boom waqhamuka ubaba, ngoba kuthiwa ngifana naye obefana nami, esengitshela ngalo uNkulunkulu, yithi ngisabathenga esikoleni nangu ngitshela ngoNkulunkulu, yithi ngisabathenga ngithi the long and short of it samazi kanjalo uNkulunkulu, futhi ngize kibe ngaka ngikhula nje ngaphansi kwesandla sawo Musa. Sikhula ngaphansi kwesandla sawo uMusa. Uthi kumina bekuthi mangabe nisekhaya mangabe nikhula njalo ebusuku kuyathandazwa, ngisho ngabe kuthiwa khona ivisitor awuxoxele umlaleli, ngiyayithanda le ngoba amakhaya amaningi awasayazi indaba yokukhuleka ndawonye njengomndeni. Usiko nje la kwami kwaMakhathini kuyaziwa ukuthi ngisho anti abangisiza endaweni engihlala kuzo uyawe uthola ukuthi baye bathi ngo9 o'clock akekho tshela omunye, kuthiwa sekuyileso sikhathi, ngoba uma nobaba sisakhula ngumagcina wabo mina ingane ezizalwayo ekhaya. Ku9 o'clock nje sasivele sisukume esithwele imlomo sithi kodwa lo baba uMpofu wasenzani ukuthi ahlale esivusa uyokhuleka ekugcineni besasho ubaba wethu sezulwini, ngithi kodwa lo muntu wasenzani, ngesimanga sokuthi sayenza lento yaziyangena egazini. Kwagcina kuba usiko ke ekhaya ukuthi cha ofikayo ufike kukhulekwe, sibonga uThixo. Xa sikhulekeli ke imiracle sikhulekela ukubonga ngoba uNkulunkulu kuthiwa simbonga. Ubaba uma ngabe ukhula uthi uke waphatha ama-box store kuyibhizinisi lakhe. Siyazi ukuthi ngesikhathi esikhula umuntu obene supermarket kumbe ne-box store kumbe nebusha iwona kade kwamabhizinisi ethu nje thina ey'ndaweni zethu. Uthi-ke nobaba wayenebhizinisi elinjalo, kungabe mhlambe wafunda kuyena nale nhlathi yokuthi ube suqala amabhizinisi ingoba wabonela kuyena? Ekhaya ngizalwa no-engineer, udadewethu oqala waba yinesi, ongasekho bese kuba abakhona onjinela ababili bagcina ngami. Mebegcina ngami ubaba njengoba sisuka kulesikhathi ama-box store waye eHammersdale warana osomabhizinisi bengakajwayeleki abamnyama, mewarana bebaningi abantu ngisho abepolitiki babengena bephuma sibabona, kodwa i-conversion ukusuka kwakhe ayongena ezweni ngqo kwenzeke kwi-process after sekwenzeke lokho, ngoba besebenza labantu abaningi impela.
ngaphambi kokuthi sikhulume ngamabhizinisi ngifuna usitshele ngokufunda kwakho. Yes. Ufundeni, ufundephi njengamanje yini oyiphethe njengomuntu oyile esikoleni waya nasevarsity? Ngafunda eMlazi Comtech zoqala high school ngoba ngaqala eBacktembe eMlazi. Bengiqeda ngangena eKhalipa la kwakunothisha okwakuthiwa uGumedo wayishayana wasishaya kwaze wasifika 35. Utheme esiphuma kuyena kunobaba ke engimhlonipha kakhulu abambiza ngoWilfred Lakilthuli, simbiza ngoMadlanduna sithi idlendu. Yona ndoda yafaka okukhulu ekusakheni eMlazi Comtech. Mesifika eComtech ngo-standard 7 bathi hayi uzoba class captain, ngakubonga lokho. Ngitheme sengiqhubeka sesifika ka-matric bangi-electa as head prefect, ngaba i-head boy yaseComtech under leadership yababuLthuli. Ngithe mase siseComtech bengikhetha abafundi babebona ukuthi ngangine indlela engikhuluma ngayo ukuzwakala, ngoba ngathi mase sihlangene into eyi-idea ngangikholela ukuthi umzali ekushaya kodwa lisho iqiniso. So babeyithanda ke lonto base bavota ngaba head prefect. Ngithe mase ngiphuma ke akufanele mesisi kuma platform manje sikhulume engazuthi impilo nje iyashibilika. Kwagangeka ke sengiqeda umatric. Bese ngithi awu nayi ingane yesibongo sithile awu ithi sikhulele. Awu ungakhulelwa kanjani ngoba ngimncane kanti nami ngafundisa omunye umfowethu ukuganga ngisesikoleni. Ngathi ke nami sengiphunyukile awu yathi sikhulelwe. Ngenebala ke ngaba umuntu owuthintitha ngaleso sikhathi. Ngathatha abafowethu abadala ngathi bazoba umalume Mbumbulu ngibase kuleli khaya elithile elikhona la kwelinye lamalokishi akhona ethu. Sifike kulo baba hayi ngithi kule nkosazana ungakhathazeki nkosazana bakhona umalume bazokurepresent. Ithe imifika lendoda uMavundla ekhuleka naye isaphila. Hayi vele ngenzile ukuthi vele kuthathe nje ithi awusho ifone number kababa uxolo khona ngizoke ngimfonele ngiconfirm ukuthi ngithumile. Hayi ngisho inumber wrong vele enganeni faka induku ingane ikhipha inumber afonele ekhaya athi hayi Makatheni mina ngusibani wakasibanibani ngifuna ukwazi ukuthi kunabantu abathumile ukuthi abazohlawula isisu la. Wathi ubani ekhuleliswa ngani? Kwangathi kunimvula wafanele manje ema uthumele igangi abahlobo bakho wabenza omalume. Kwakuphoqa ngoba phela kwakuyihlazwana yabona umuzala nabantu abafundile kakhulu ekhaya kwakuphoqa ukuthi ufunde ngenkani ngoba kwakuthiwa usibanibani and babe computer baphuma opposition 3 and whatever. Anyway mase besithola ke leso simanga athi abakwazi ngizoyizela mathupha. Hayi ngathi ngifike ekhaya ayi wangishaya ngase ngaqonda wangithalapha wathi kodwa siya wangihlaza kanje ngazokhuleliswa hayi yokwenza first year kanje wathi ke kufanele ungafunda part time yasebenza ingane yakho zondlela. Mafanele ke manje uPizza Hut nje okhona endaweni ethize ngekhosi ukuza igama endaweni ethize khona ama-mall eseduza la sihlala khona benguweta khona ngisebenza mengithola imali yobisi ngilisa athi ngifuna ukufundisa ke ukuthi lento eqalile uyimela kanjani. Ubaba ke lo Mavundla kanti mefika ke bebefika nobaba ayizithuthane esefuna imali. Hayi theme sekufika njalo kwenzeka ke wazala undodana wami ngawo u99. Fast forward theme kusenjalo bengiregister icourse emarketing ekuthiwa IMM ngangiyenze naTel Technical. Ngiyenze ngifunde khona bese sengizokwenza u3rd year. Yena lo nkosazana bengimkhulelisile athi hayi isekuphinde ngakhulelwa futhi. Awu isikanti umthetho wakho uzokwenzana uzozala ingane 2001 lapho usekhulelwe futhi. Uthi uzozala ingane kanti ubani omkhulelisile. Phela icala uyalungalibeli wena. Hayi emva kalokho ke hayi mesethi ukhulelwe ngibona ukuthi hayi awusilonyaka kodwa usele angiyeke esikoleni ngiyeke ngizama ukufunda umsebenzi ukuthole FNB hambe ngiyosebenza khona FNB bese ngisebenza hayi ngivele ngithuthe ekhaya ngibaleke ngiyofuna indawo emokuhlala sekusenjalo izalo ingane hayi lo baba phinda athi sengikhathele kwenzeke ke fast forward to cut istory side shorter utheme sekuba njalo ke bengivele nginebusiness ngo1999 ekuthiwa iDaily Trolley bese besiyenza engaxoxa ukugxuma ngalo ngesikhathi ngisebenza Pizza Hut ngarealize ukuthi hayi abantu bakufuna ukudla kodwa abakwazi ukuthi bakudeliver. So ngase ngabona ukuthi
1999 March ngikhumbula kahle ngathi cha ake ngizame lento ukuthi mekuthiwa khona abayifunayo sithathe indlela ukuthi siba deliver lona business lokuqala ngalivula kodwa ngo2001 ngabe sengene FNB ngaqhubeka ke ngafunda kuthe ngo2003 siyophela ngayithola qualification yakhona ngitheme kusuka lapho ngathi ngine interest yokungena kwalezi zomthetho kwaba khona icourse okuthiwa iLLB ngathi hayi angingene kuyona nami ngizilokhu njengoba ngenza ngala ngiya multitask ngiyafunda ngiyasebenza ngiyazama la eceleni fast forward nakhona ukudlula kuleyo process ukwenza ukuthi ufise ukubona izinto sasibona ke kwakudlondlobala osomabhizinisi beqala leso sikhathi bekhula manje into efika ibe yinkinga ngokukholwa is that usukune medium okholelwa kuyona omunye umuntu ongafani uthi nje umngane wami ngimkhumbula kahle ngimibizela ngegama ngambuza wathi inkinga yakhe imbuzi yabona nje masithola imbuzi siye kubaba la umthembi bese ekusiza ngayo angiyazi indaba embuzi angikwazi ukuyenza so umuntu okholwayo nolalele kubalaleli ngifuna nazi ukuthi ayikho into uNkulunkulu angakwazi ukuyisolva futhi angizeli ukuzohlulela abantu ngizothi okukhona abantu afanele bakwazi uNkulunkulu uyaphila nganginephupho ke ngilibhala mengibona umuntu ababembiza nje ophethe ama supermarkets adumile ngibuka indlela enama companies angafani ngathi ivision enginayo yokuthi ngithi inkampani le ngiyikhulise ngiyibize ngeinkampani ngaphandle kuphansi kwesibongo sasekhaya ngoba ngabona amandla kaMani noBaba besikhulisa inkampani wasuyayiqala ke waqala inkampani usufundile uthole neLLB yezomthetho ungaba uba ummeli kumbe yini kodwa wena wa decide ukuthi cha ngifuna ukungena manje emabhizinisini kunjalo inkampani uyiqale wahlanganisa amagama elika baba nelika ma sitshela igama lenkampani nokuthi waliqamba kanjani iyona inkampani ngidonse balekile hayi ngoba ngiyihlonipha ezinye le ngoba ngangibuka uma amanesi kwakusadume lento ukuhamba bayephesheya abanye baye koGoli noma behamba baye koGoli awusebenza abuye emva kwesikhashana ngibuka indlela ababambisana ngayo ngathi noBaba sengimbona eqhubeka kwezamabhizinisi esebenza nabanye obaba osomabhizinisi abadumile nje abakhona odwa ngasekho emhlabeni besebenza nayo ngangibuka ieffort ukuthi alukho nelodwa usuku esasilamba bama and ubaba wathi mengibiza athi into engikuthanda ngayo mfana wami uyalalela ngicela ungilalelele kanje ngifuna sakhe into ezokwakha ikhaya thina singomakhathini asikwazi ukuthi singangama sibonakala ukuthi siyakwenza sikwenzayo igama likamakhathini mfana ulazi suka umlando kamkhulu wakho ufanele ukwazi usuka nomlando wasekhaya uwazi then mase ngifika negama ngabona igama likamawami lababami uMusolini Joshua wakaqulu bese uma usibongile Elizabeth Qulu ase ngathi angithatha igama lika baba ngoba kuthiwa uSoli bese ngithatha lika Miles Elizabeth ngakho inkampani ke ngalo ngayibiza ngoSolbet Protection and Risk Management. iMarketing Group iyona eyinkampani eyengamele zonke bese kuzoba khona iSolbet Security bese kuzoba khona iConstruction inkampani yeConstruction kube khona yokudla uzongibangela lezi ezinye ngoba ngikwazi ukuyibala zonke kodwa ngifuna ukuqala kule iSolbet le yokugada yona ogada yaka security ngoba iyona inkampani uma ngingaphosisi uthina basebenzi njengamanje abangaphezulu kuka 7000 ngisho kona bawu 7468 abaqashwe eMarketing Group as a whole uSolbet 7139 engaphansi kuka Solbet ngoba iyona enabantu abaningi ukuthi amagadi sokuwafaka and isebenza ngama province awu 8 emake eMarketing ngisho ukuthi mina njengoba eningizimu Afrika sikhala ngesimo sezemisebenzi imisebenzi ingatholakala wena uwedwa uqashe abantu abawu 7468 njengoba uhleli la e-studio namhlanje bancane kodwa mama ngoba kodwa ngaba asenzi kahle masinganqomi sithi emakhaya kuya ukudla etafuleni labantu yemindeni 7468 sishaya izandla Marketing wenze kanjani uyakhe kanjani le nkampani izingqinamba oke wahlangana nazo endleleni
ongacebisa ngako omunye umuntu othi nami ngiyazabalaza ngiyafisa ukufika la le ndoda ifike khona. Angibatshele nje abalaleli ukuthi ugada inkampani eziningi, ugada imicimbi emikhulu, omgababa festival, Durban Jazz bagada wena, Karen White befike eNingizimu Afrika bebegada wena, indawo eziningi la kwakhiwa khona wena ogadayo. Wenze kanjani? Mina ngine kholelo olokuthi abaholi bakhona abaholi ababili emhlabeni, khona abaholi abazalwayo, khona nabenziwayo. Now umehluko we leadership unjalo. Ngiyangithi ke kufanele uqale wenze into oyithandayo, ngoba bahlale bengibuza ngoba ngomusa kaThixo sisazokhuluma as we progress, ngoba kune business forum engicabanga ukuthi uyayazi engu-president wayo, kodwa ngiqala la. Akekho umuntu ongakholelwa kwiphupho lakho ngaphandle kwakho. Inkinga efika ibe khona sibi nabo abantu abakwazi ukusilalela bese silalelile bakwazi ukuthi bayibone into osukuyibona. Akekho umuntu okwazi ukubona into osukuyibona ngaphandle kwakho. Ngamanye amazwi into ofanele uyivathe kuqala ngaphambi kokunyakaza ukholo. Ukholo iyona nto eyingubo yokuqala ebalekile kumuntu mephila emhlabeni. Ukholo ukuthi lento engisuka nayo Nkosi ngiyakholwa uzongenzela. So ke mase kuqala la besingqongqoze endaweni eziningi. Muke wathi the Solbed bavele bathi waziba wenza kanjani kuphi, and isociety yethu efanele ngihlambuluke especially eMzansi. Uma ungakazi ukuthi ubani akulula ukufaka, which is into osukuyibuka ukuthi iya understandeka. Ngase ngadecide ukuthi cha engizokwenza ngizoya kulabantu abanohlonze ngisondele kubo bese ngiphaphatha ukuthi cha unamagada u100 ngicela ukwenzela nje mina lento ukuthi ngikwenzele lento ethiwa amakhagadi. Ngesikhathi ngenza leyo nto ufica abantu emcimbini bebonga amakhagadi ade egadile ukudlula ukubonga ama security. Base bathi iyiphi le nkampani yenza le. Ngimkhumbula kahle nje umlungu wayinempandla owafika kumina wathi ngizokunika ishort zama. Menginika ishort yokuzama ngiya amagada u4 ngambonga uNkulunkulu ngathi ngamagada ayimillion, ngoba into ebalekile ukuthi you are not permitted to have what you can't see. Lithi as far as you can see lithi ngizokubusisa usho uNkulunkulu. Kusho ukuthi ngeke uma ungayiboni ngelinye ilanga uya phambili ufika phambili bese uthi uyofika khona. So ipermission kuwena yokuthi zibone umkhulu, ngisho ungathiwa unemali etime engekho zibone umkhulu, ngisho kuthiwa unesimo sasekhaya usibukayo esingesihle zibone umkhulu, mekuthiwa kukhona abantu abamebekubuka bakwenze ukuhlekisa, ngoba waphazamisa ukukhula kwethu baba ese-transition kuma-business. Abantu babengathi kuzoba nje, kodwa ngenxa yokuthi umuntu belokhu eyibuka lento. So yaqala-ke le process yokuthi ake simzame sibone. Ngesikhathi bethu abezizame ukubone ngabatshela abafowethu ngathi kusukela manje niyosebenza engathi anikaze nisebenze ukuze kuvuleke eminye iminyango. Now uma uyi-leader abakwazi abasebenzi bakho ukuthi babone ukuya phambili if wena awukho exemplary. It means njabe ukhagadi educated or uneducated yima nabo la wenze sure ukuthi lento yenzeka, ngoba uthando lwakho lomsebenzi lizokuvulela amathuba. Lokuvulela ngempela amathuba, njengoba sisho nje sithi inkampani isikhule ngalendlela yokuthi unama office manje eSandton naseHillcrest nakwezinye indawo angithi unjalo. Sisebenza impela ne office eHillcrest eminye eSandton as well nakwamanye ama province ngoba u8 ama province asebenza kuwo. Angifuni ukweqa ngingayanga kancane nje kuleye ka construction inkampani, ngoba unenye inkampani futhi yaka construction. Uyafunda njalo umuntu osomabhizinisi ekhaya, ngoba kunalento kuhlale kuthiwa hayi bu stay in your lane, kuthiwa hlala uma ukuthi waqala upheka amagwinya hlala uzufe upheka amagwinya, basho njalo abanye. Wena isibindi sokuthi udiversify uthi hayi ngiyangena naka construction maningi namanye amakhampani onawo, wasithathaphi ukuthi uphume uthi cha ngingakwazi ukwenza lokhu ngakwazi ukwenza lokhu ngakwazi ukwenza nalokho? Ngaphambi kokuthi kuphendule la kwa security ngangithi mengitshela abantu engangihleli nabo ngithi ngelinye ilanga siyokata indawo enkulu bathi ngiyakuthanda ukuphupha. Kuthe ngelinye ilanga ngihlangana nabafowethu abaphethe enye ama festival
abathi umgababa abanye bamazi ngoThitho omunye bamazi ngoTizozo bathi sokunika ithuba maybe bazonginika ithuba ngathi ngizobabukisela into yokugcina ngasebenza kwaze kwasa ekusebenzeni kubona ngaqala ngathola ama client mengiwathola ama client multiply ama client multiply ama client bonke babuza ukuthi mfethu sithanda lento yakho yokuyibambela osho ukuthi ngabona ukuthi osho ukuthi ukhiya omkhulu kunento yokuyibambela iyasiza abantu abafani banemabhizinisi angafani kodwa ukuyibambela kuba ukhiye osizayo then le osuya kuyona mama ngoba before ngiphume kuyona le ngisho iComrades Marathon sikade iminyaka emibili sayikade unyaka uqala bathi ngeke excellent siyakunika uKevin White bathi uyafika eSouth Africa no Howard Dewitt wathiwa mgade samgade maningi ama international artists uvala nje indaba ende ukuthi konke lokho kwenziwa ukuthi wayinikela ngifuna ungakadluli ka security sengiyakhumbula ngaphandle nje kokuthi uyithandile inkampani wase uyawufunda umsebenzi uke waye Russia wafunda ngicabanga ukuthi unyaka wonke wawufundani kwezo chwepheshe la zaka security eRussia inkinga yami ngiyahlupha into mengalunguza ngiyangifuna ukungena kwakunomunye osomabhizinisi abebeze kuyiconference eyikhona kuzoba neCovid not iCovid sorry kuzoba ne2010 World Cup manje bebefika la basitshela ukuthi yazi ngaphezulu kokugada ngifuna usicheckele ukuthi obani abangasenzela izinto nginendlela yokuyenza lento wasengicela lo mlungu igama labo kuthiwa uManotract ngiyacela ukuthi ngifuna ukuthi uyifunde lento ngathi ngifunda kanjani not yazi forensics ngathi cha angiyazi ngiyazi ngegama kwathi ke yona incikene nesiforensics bayibiza ngeintelligence lento ekuthiwa iCIA nama systems okuchecka aqala lapho ngizokwenzela nje ngizokumema uze Russia mukwafika eRussia umuvuma uzohlala isikhashana bese ufunda ukuthi umuntu efonini uqopheka kanjani wena ulalela kanjani ama SMS yikho abantu babaningi nje mebethiwa ozobheka ukuthi ngibhakiwe noma ngibhakiwe siyafika sibheke siyasweepa siyadebugger senze konke ngaleyo nto esayithatha sayifundela eRussia emva kwalokho ke usukwazi ukubona lezinto abantu abayitshela ukuthi awuyiboni in line with umthetho then eRussia bangiqeqesha ngakwazi hayi cha sisha izandla lapha ekhaya 0716136667 sihlele nensizwa la uXulu uGqabashe umkhulu uyena esikhuluma naye namhlanje uhambo lwakhe noNkulunkulu ungasithumelela ivoice note makukhona ofisa ukubuza kumbe nje ufuna ukuphawula 0716136667 20 minutes ngaphambi kokuthi kushaye u12 o'clock uhlelo eshilo ukhozi olumaphiko phiko lolu mangabe sibuya ngifuna mangabe sesingena kwiconstruction akasixoxele ukuthi kona ke njengoba sephumelele kangaka nje ngikhulume kakhulu ngemsebenzi osuyidalile engaphezulu kuka 7000 kule nkampani yakho hey uthi kumina izimoto nje zomsebenzi zizodwa zicisha ziku 267 ngiqinisile kunjalo ugcina ungayibali ukuthi ingaki ngoba manje umsebenzi umufika uyawuphose kodwa ngisasho namanje iphupho lami bayazi abantu bakamakhathini sike sahlangana sabantu bomndeni ngathi thina sasha phansi waxhumda kwavela amabhiliyoni labantu esifunda ngabo ekuthiwa bazibongo zakithi benza umlando mina wami kumlando is that ngizoshaya phansi ngixhumuda kwavela ibhiliyoni ngishiya ithakazelo zakithi kamakhathini ngiyapi nenkulumo ngiye ekuthenini kwakhona lokho kuze kwenzeke kuqala from ekuthenini nabantu ngoba ngabe nginephutha mengathi ngisukume ngama ukuhamba kahle ebusinessini baningi abantu abalekelelile nabasalekelele especially staff ukuthi ube nabantu aba-right nakhona kuyakhulekelwa ngoba uThixo angakunika abantu abangakwazi ukuyiveza ivision so zonke lezi zinto yikhula kanjalo ngithe mase ngingena ku-construction intombazane yakamgudlo yangifaka entweni ze-construction sengiregister umakhathini construction and civils ngathi yini engizoyakha ibiyakha ibhedlela yakha ini ngafunda ngithe mase ngiqala nginyusa lento yama-grade bayazi khona u-civil khona u-building u-GP noma u-CE sithe mase sihamba isikhathi ngalithola ithuba lobanye bomasipala nje KwaZulu-Natal kuthiwa iPaul Petersburg eDumbe municipality yanginika yathi cha awusakhe le stadium sibone ukuthi uzosenza kuthiwa ikwaPhilomon Stadium sakhiwa uMakhathini Construction and Civils ukwaPhilomon Stadium sathi mesiwakha kwangakholwa umuntu ngangikhona esite every day sivula ngogandaganda sifake ubone noengineer labefika ujuluke kodwa konke lokho it becomes part and parcel oshuthi kuba usomabhizinisi
kusho ukuthi nawe kunendawo oyidlalayo awuvela uhlale. Okwesibili kuba nento eyimali, uthola ukuthi uyikhiphe zonke imali usebenza bese ingakhokhwa ngesikhathi. Senze kanjalo fanele kuqine, muna abantu abakusizayo bakusize ongayona into ethaliyenzeka. Ngamanye amazwi akufanele mesifika sihleli kule platform sithi nje ubisi, cha. Nami namanje kunezinto ezikuzenzeka uthi inkosi kuba kuwona umusa wakho ngoba uma engimthanda kakhulu uyena umuntu obehlala ethi mfana wami themba uNkulunkulu konke. Omunye wamasosha angikhulekisa ngendlela eyisimanga. Ngifuna ukuya kuma kodwa ngifuna ukuya kukholo lwakho. Yes. Ukholo lwakho uthi zonke izinto zakho eziningi zibe yisiprophet. Kunjalo. Zaprofethwa phezu kwempilo yakho. Namhlanje lokhu onako naloku oyiko kwaprofethwa kuwena kwathiwa kuzokwenzeka. Futhi ngaleso sikhathi wawungakholwa ngaleyo ndlela kodwa namhlanje sikubona umuntu ogxile kakhulu ezwini likaNkuluNkulu. Sitshele kafushane ngokholo lwakho nangobudlelwane bakho noNkulunkulu. Okuyiqiniso ekufanele ngikusho ukuthi uNkulunkulu uyayidala into yakhe ngokufisa kwakho. Ekhaya akekho befuna nokuyibona indawo kamaphumulo ngiqale lapho. Okwesibili indlela okusuke kwenzeka ngayo umuntu azakholwe le. Ngithe sisakholwa ke njengoba siqhubeka siphila ku 2006 ubaba wami ngo 29 August 2005 waphambana nokuthi aphile kwafanele ahambe emhlabeni. Mase hamba few months later umfundisi omunye obefundisi la ekhona inkonzo ela eThekwini wathi udadewethu eyovakasha kanti umfundisi umfundisi wakelinye izwe. Mase sashumela umfundisi aprofetha meprofetha bamcela ukuthi hayi akahlale noma isonto kule ndawo. Mase ehleli kule ndawo isonto ethi Royal Hotel mase fika khona avela athi ngibona isibongo esiwuxulu umuntu owaqula akasukume bavele basukume ngize ngakuthumela nje ilokhunjana basukume beze bewuxulu bewo7 athi lo ngifuna engikhuluma naye ubaba wakho usanda ukushona manje asala udadewethu akhuleka uthe mesemtshela ke sethi lalela kunomfana wakini engimfunayo egama lakhe Lucy ngifuna nimfune nize la bangifonela bathi ayiphuthuma umfundisi wakufuna avele ngathi ngeke phela ngivele ngibiza umfundisi kimi kwaze kwafly umawe ezeGoli wathi mntanami ngizolalela mina siya ngathi ngingena nje umnyango wangithuntutha ngangakaze ngibone into enje ukuthi umuntu avela asuka kuthuntuthe kangaka ngeprofessor wathi wena usibani bani partner wakho bani kanjani wangitshela yonke into ngempilo yami ngathuka ngafika yena ngigxiza inyembezi 18 years later usawumfundisi wami namanje and into engiyifundile kuye wangifundisa ngalento ekuthiwa ukholo. Iyona into ebalekile ngifuna abalaleli bakithi bayazi bayifunde ukuthi ukukholwa akufanele kuhambaze, ukukholwa kuhamba no action. Ungathi ngiyakholwa ngizoba usomabhizinisi, ithi ukholwa ubusukuma uthi ngizongqongqoza kule minyango. Mina ke yami iphethe nebhizinisi ithi ngenza lokho abantu abangakwenzi. Athi ama security companies ekhona amanye eyami presentation yothi ngifuna ukwenza lokho abanye abangakwenzi. From indlela abagqoka ngayo ama-bodyguard amaningi akhona adlule esandleni sami kade ngikukhona yodwa nje ekanyawo sizolo ifikile ithi imphathi ngizokuashorisha ukuthi bonke abaphuma kuwena abantu bayababazwa. Babaziswa yini? Babaziswa ukuthi lento esayifunda lethu ukholo le epackaging ubona abantu abasenzela inkampani enkulu ubona uthayulenga ubona ishethi lisongekile mina ngishi Chris eBlue abantu bambe VIP ngisho nezinsizwa engihamba nazo sezingadile fanele ngisho iskipa sifakile angafike ehovuzela ngoba you sell yourself as a package ukuthi ifaith yakhe ingena no action usebenzile ngoba iphutha elikhulu elenziwa amakholwa esikhathi sethu ukuthi ayakholwa benefaith ayenze konke bese umuntu angafuni ukusukuma kanti kokubili fanele kuhambisane ukuze lento oyifuna uyithola. Ngokhulu kubalaleli bethu ngoxaphashe napa bebuza wagcina umthathile yini lo muntu owabuye wathola ingane yesibili noma impilo yabuye yahamba ngenye indlela. Cha mina ngiyakholelwa kakhulu kusiko lokuthi ube umuntu. Uyabona iphutha esilenzayo mesikholwa siyasikholwa uhafu yini ukuthi uthi umuphila bese uexpect ube perfect. Ngenxa yempilo akubange kusenzeka ngendlela esasifisa kodwa namanje usawumuntu esixhumanayo nayo ingane zami zonke ngikhulisele ngomusa sibambisene and lo mfana engikhuluma naye nje uzoba na 25 ngonyaka ozayo and uyasebenza olandelayo lo wanga 2001 wenze last year verse uyosebenza naye. Ukuphendula futhi nombuzo kamama
isikhathi samanje sidinga ukuthi konke siqale ngokukholwa ukuthi mesikwenza singazenzi izinto ezizoba nama questions and abantu ababe alert angathi ubuzela umsebenzi akahambe nomuntu angavumi ukwenza izinto ehamba yedwa abe alert ngoba isikhathi samanje ngingahlala la ngisho kanti umuntu kuyihumuthi izikhathi zamanje ayisafani bese ngiqhubeka ngisho ngithi ngizocela abanye abasabantu abafuna umsebenzi ngoba kune project ama projects awuthiwe ngwenza for weekend ezayo basenda ama CV bazongena ku inbox ka Solbet ku Facebook na ku Instagram bathumele ama CV yabo so batshela abahlangane kephi into engidecide mengifika la ngidinga abantu at least abawu 80 abazofika bakwazi ukuthi baqasheke abanomsebenzi we security ngiyazi futhi ukuthi kuningi efanele sikwenze nezingane lezi ezisweleyo nathi sine Makhathini Foundation nama homes for more than 18 years siwasupportayo uNkulunkulu esikhulisa enye izinto ngeke sikhulume ngoba isikhathi esiningi sincane kodwa siwasupportayo ngoba sisuke sinalento ukuthi akwakhiwane okugcina kubalekile kule party yamabhizinisi engifuna ukuhighlighta sinento ethu uMzansi Business Forum sayiqamba nethimba ngo2013 2014 khona okunene omathe nawo bonke abantu esisebenze nabo ongcobo nobani esinabo sasizama ukwakha irecognition yabantu esesibabonile ukuthi baphushile ngoba iformula yama chamber amaningi nawo benza ngendlela yabo baye bafocus kubantu abathile thina sithi asisupportaneni yikho ngifuna wonke umuntu onebhizinisi ofuna ukukhulelwa umsebenzi akayi lapha kuMzansi Business Forum afaka ama details akhe join abe member mase yimember into esizoyenza siyayishare imisebenzi nathi nje basika security methiwa ngimisebenzi yo once off njengoba ngibabiza kuma event akhona siyakwazi ukuthi sithathe kunqaba yabantu abasobe bekhona ku forum abangene ku Facebook na Instagram bafaka izinto zabo bathi hayi nathi sifuna ukujoina ngenani kodwa kusho ukuthi ungajoinanga usizakala uyajoina asizakala uma ukuthi uyakwazi ukujoina ongifuna ukusho ekugoqeni ukuthi ukuhlala kwethu siphila sabantu kufanele sikhuliswe into yokuqala ukuhlonipha okwesibili ukuthi uyithobe okwesithathu ngisho ukuthi uNkulunkulu ukunikani zehlise ungalithatha udumo uyinike wena ngisho uNkulunkulu anginika amabhillion hambisa kumuntu ongenalutho ngoba ukuqala kokuhlanipha kuthiwani ukusaba uNkulunkulu then okunye nokubalekile abantu afanele bakwazi ukusizana akube usiko lwethu sesaphila thina esikhathini esibi ingane ilamana omunye azama ukuprovelana nomunye umuntu into ebalekile ekufanele kulento yele show ye entrepreneurship abantu abasemabhizinisi engifisa bayazi ukuthi sukuma lento yakho ufuna ukuthi ungenzani yikho mina njengoMzansi Business Forum ngokwe forum sinazo indlela zokulekelela lapho woza wena kulezi zinto zikaMzansi sokusiza thina sibone ukuthi singakusa kanjani phambili ukukulekelela ngoba kuyangihlupha ukuthi ukhulu udlondlabala abantu bakushayela izandla kodwa bangaka abanye abantu ababenefitayo ababenefit abanye abantu abasiza abanye abantu nathi singaka ukufika uthola into zakho ayihambi ngendlela oyifunayo ulifuna usizo kumuntu yikho kuthiwa umuntu ungumuntu ngabantu yo umuntu ngumuntu ngabantu ngifuna nje usugoqa ufikile iCovid kwanzima kakhulu nawe uke walala phansi isikhathi eside kwa abanye mhlambe baze babone ukuthi hayi mhlambe uzodlula nje emhlabeni uqulu ngoba nakhe ngathi akasavuki kodwa uNkulunkulu isandla sakhe saba ngaphezulu kwakho uthe mawuvuka ngicabanga ukuthi wabona ukuthi kushuthi kusakuningi ofile ukwenze ngoba badlulile abanye sibaziyo badlulile nawe abangani bakho badlulile oza kweni kodwa wena waphila tshela abantu kancane ngaloko bese ugcizelela ukuthi ukubaluleka kokuba nefoundation yokukholwa nesandla sikaNkulunkulu ebhizinisini khona into ekawayisho uthe ngisho abantu osebenza nabo okuyibona abazophatha umbono kumbe ivision umele ubakhulekele yes kunjalo ngo2019 December ngathola sengitshelwa nje kuthiwa bhasoba kunento engasiyenzeka nangempela ngoJanuary ngathi bengisibhedlela ngithi umkhuhlane kwathiwa neCovid yangishaya ngoJanuary ngaze ngavuka ngo9 March mengivuka ngo9 March sengazi kwenzakaleni kwathatha 6 months imemory ukuzibuye kwase khulunywa eceleni kuthiwa mehambe emhlabeni ila ngisho khona ngithi into ozenzayo ziyakukhulumela
kunabantu bebesuka bekhona bephila bedla ngawe, kunabantu besuka bekhona besebenza basizakale ngawe ngomusa kaThixo hayi ngamandla akho. Yilezo zinto ezikukhulumelayo. So into engifuna ukuthi abantu bayazi njengosomabhizinisi okhulayo, zazi. Ukuzazi kwakho kuzokumela. Yikho futhi ngiqhubeka ngisho ukuthi namanje sengivala abantu engifuna balazi iqiniso lokuthi ithemba lokulalela liyasiza. Mhlambe ngihleli la wena uthi ngilalele ngisekhaya, ngikhuluma nawe kona ohleli esihlalweni, nawe umile, nawe ubuza ngengane yakho, ngithi zazi. Thumelana abantu abawu8 sibone ukuthi singabanika lo msebenzi ngeweekend basebenze bahole. Thina sinendlela esenza ngayo ukulekelela abantu, hayi ngoba siyiqhayisa, kodwa indlela esuke sibonga uThixo ngayo ngoba ukusiza umuntu uzazi, ukwazi futhi ukuthi uma usuzazile themba kuNkulunkulu, ungabahluleli abantu, singafike sizithandaze kodwa sithi themba bani uNkulunkulu. Yilapho nje ngima khona. Zimbili izinto engifuna ukuvala ngazo. Eyokuqala ngeke ngakubona uposta ku Facebook kaningi umama wakho ekubeka izandla. Ngikubona uguqile ubeka uma izandla. Eyesibili ngikubona isikhathi esiningi ulokuthi amahubo 103. Zisho ukuthini lezi zinto zombili kuwena? Ngisafunda crash kune crash ngasekhaya la kwakuthiwa kaManukuza, ufika khona ecrash bangifundisa ukuthi mbongo Jehova mphefumulo wami konke phakathi kwami makubongwe igama lakhe elingcwele. Mbongo Jehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke. Kuthiwa yena othethela zonke izono zakho noyelapha zonke izifo zakho. Yizwe lengiphilisayo. Ngicela ukusuka la ufunda u103 kwamaSams bese uthi inkosi ngicela ukuyivatha lezi zisho njengamagama ayengizophila ngawo ngomusa kaThixo. Lokhu akushoyo umama ngifuna ukwazi ukuthi uma wami uyena ugiver of life. Nobaba esaphila ngangiguqa phambi kwakhe ngithi akasibeke isandla. Umanje ngiyangithi bengihleli naye ngithi nje usaphila khuluma phezulu ekhanda lami ngoba kuthiwa ukukhulunywa umuntu odaliwe yadalwa, kuthiwa umlomo uyadala. Ngithi ma ngiyangithi kuyena ma ngicela ungidalele izinsuku ezinhle futhi ngiyambonga engathi uNkulunkulu ngamgcina ezothi 87 ngoJanuwari. Baba uXolo siyabonga kakhulu uhambo lakho oluhle, imininingwane oyikhiphile nokuthi abangene